Wake waphawula yini ukuthi abanye abantu badonsa impumelelo ngaphandle kokufaka umzamo omkhulu, kanti abanye, noma bezama ngazo zonke izindlela, bahlala beminyene? Lokhu akwenzeki ngengozi. Akuyona nenhlanhla. Umthetho wokudonsa osebenzayo, osebenza ngobuqili kodwa ngokunembayo, njengamandla angabonakali akha zonke izici zempilo yakho. Kodwa imfihlo cishe kungekho muntu oyidalulayo yile, ukucabanga kahle akwanele. Kukholwe noma ungakukholwa, ukucabanga kahle kumane kuyisiqongo seqhwa, kukhona okujule kakhulu, okuncane abakuzwayo ngempela. Abantu abaningi bazama ukushintsha imiphumela ngaphandle kokushintsha imvelaphi. Kufana nokuzama ukulungisa isithombe esibukweni ngaphandle kokuguqula isithombe sangempela. Futhi yingakho, naphezu kwawo wonke umzamo wabo, ukufunda, nezinhloso ezinhle, beqhubeka bedonsa izimo ezifanayo, izithiyo ezifanayo, kanye nendlela efanayo yokuswelakala. Ngifuna ukukukhombisa indlela yokuphula lo mjikelezo manje. Ushintsho lwangempela luqala ezingqimbeni ezingaphakathi kakhulu zengqondo, ngaphezu kwalokho ukwazi kwakho okungakubamba. Ungase ube nezinhlelo eziyinkimbinkimbi kakhulu, izinhloso ezinhle kakhulu, futhi usebenze ngisho nangaphezu kwanoma ubani omunye, kodwa uma ingqondo yakho engaphansi kwesazela ihlelwe ukuze iswele, izokuphazamisa. Cishe akubonakali, kodwa kwenzeka njalo. Yilelo zwi elingaphakathi elihlebayo lithi, lokhu kunzima kakhulu kimi, noma lezo zinto zingezabanye kuphela. Lokhu akukona ukucabanga okunengqondo, kunguhlelo olufakwe ngaphakathi kuwe ngaphambi kokuba uqaphele nokuthi kwenzekani. Luthonya izinqumo ozenzayo, amathuba owadlulisayo, kanye nemikhawulo oyamukela ngaphandle kokwazi empilweni yakho. Ngakuthola lokhu ngendlela enzima kakhulu. Kwakukhona isikhathi lapho ngangisebenza njengesicishamlilo eToronto. Inkokhelo yayincane, izikweletu zami ziphakeme, futhi ngangizizwa ngibhajwe njalo. Ngangicabanga ukuthi kwakuyisiphetho sami, ukuthi ukuchuma kwakungokwalabo abanenhlanhla, imfundo, noma abanabathinto abanamandla. Iqiniso liwukuthi, ngangiboshwe yipharamu, imodeli yengqondo eyangenza ngakholwa ukuthi ukuswelakala kwakuvamile, futhi inala yayingeyabanye. Ngangingazi ukuthi ingqondo yami isebenza njengamagnethi, futhi konke engakudonsela empilweni yami kwakubonisa ngqo engangikukholwa ngami. Ngelinye ilanga, konke kwaqala ukushintsha lapho indoda inginika incwadi ethi, cabanga futhi ucebe. Yangibuka yathi, uma ulandela okubhalwe lapha incwadi ngencwadi, impilo yakho izoguqulwa. Ngaleso sikhathi, ngangingazi ukuthi ngikholwe yini. Ngangingenamali, ngingenathemba, futhi ngingenakho ukuqondisa. Kodwa ngangilungele ukuzama noma yini ukuze ngikhululeke kuleso simo. Ngaqala ukusebenzisa izimfundiso zale ncwadi, ngisho ngingaziqondi ngokugcwele. Futhi yilapho ngaphawula okuthile okumangalisayo, ushintsho aluqalanga emhlabeni wangaphandle, lwaqala ngaphakathi kimi. Ngaqala ukucabanga ngokuhlukile. Okokuqala, ngaqala ukuzibonela ngamehlo engqondo ngithumile, ngiphephile, nginqobile. Ekuqaleni, kwakuzwakala njengobuhlanya. Akukho okwakufakazela. Kodwa njengoba ngangondla lezi zibono ngemizwa nangesiqiniseko, kwaqala okuthile ukushintsha, hayi ngaphandle, kodwa ngaphakathi kimi. Imicabango yami yacaca, izinqumo zami zaba nesibindi, namathuba aqala ukuvela. Kwakungathi indawo yonke iphendula umyalo omusha. Futhi kwakunjalo. Ngoba umhlaba awuphenduli kulokho okufisayo, uphendula kulokho okukhombisayo, futhi lokho okukhombisayo kunqunywa yilokho okuhlelwe engqondweni yakho engaphansi kwesazela. Qonda, kulula ukukholwa ukuthi ukuze uguqule impilo yakho udinga ukushintsha umsebenzi wakho, ubudlelwano bakho, noma indawo yakho. Kodwa konke lokho kungumphumela, hayi imvelaphi. Imbangela ilele engqondweni yakho. Ukushintsha okungaphandle ngaphandle kokushintsha okungaphakathi kufana nokuzama ukulungisa isithombe esibukweni ngaphandle kokuthinta umuntu osibukayo. Futhi yingakho abantu abaningi behlala beboshwe yizindlela ezifanayo, ngisho noma beziqotho, ngisho noma bethi bayazama. Balwa namandla angabonakali ahlala ngaphakathi kubo, iqoqo lezinkolelo ezichaza ukuthi yini engenzeka nengenzeki. Cabanga ukuthi zingaki izikhathi owazimisela ukushintsha.
Wazifungela ukuthi uzoqala phansi ukuthi kulokhu kuzohluka. Kodwa-ke, cishe ngaphandle kokubona, izinto zagcina zibuyela endleleni ebezikuyo. Lokhu akubangelwa ukuntuleka kokuzimisela, kwenzeka ngoba ukuzimisela kungokwesazela, kanti imodeli yengqondo ingaphansi kwesazela. Kufana nokuzama ukuhambisa intaba ngokuyiphusha ngeminwe yakho. Kuze kushintshe indlela ozibona ngayo, akukho okunye okuyoshintsha. Ngikhumbula okokuqala ngiqaphela amandla ayengaphakathi kimi. Ngangihlezi etafuleni lami, ngizungezwe izitatimende nezindaba zezikweletu, futhi nganquma ukuzibonela ngamehlo engqondo impilo entsha. Ngavala amehlo ami ngazibona ngihola inkampani echumayo, ngisiza abantu, futhi ngiphila ngokuchichimayo. Ngaleso sikhathi, kwaqala okuthile ukubasela ngaphakathi kimi. Ngaqonda ukuthi ngingakha noma yini engiyifunayo uma ngingayibona ngokucacile engqondweni yami. Ngangingazi ukuthi kuzokwenzeka kanjani, kodwa ngakhetha ukukholwa. Futhi kwakuyileyo khetho eyangenza ngaqala ukuvula amagiya engangingazi nokuthi akhona. Abaningi bakholwa ukuthi impumelelo ivela emzamweni, kodwa umzamo ungumphumela nje wokukholwa. Uma ukholwa okuthile ngokujulile, ukuziphatha kwakho kuyazihlela. Wenza ngokuhlukile, ukhuluma ngokuhlukile, ukhetha izindlela ezihlukile. Indawo yonke iyaphendula kulokhu. Kodwa uma ungabaza, uma ngaphakathi ukholwa ukuthi awukwazi, indawo yonke nayo iyaphendula, kuphela ngokuphikisana, izithiyo, nokuswelakala. Abantu abaningi abaqondi ukuthi ingqondo engaphansi kwesazela ayinayo ihlaya. Ayihlukanisi iqiniso nomcabango. Ivele yamukele lokho okuphindaphindayo ngemizwa. Futhi yingakho, uma uqhubeka uzitshela, akuwenzeki, angikwazi, kunzima, ikuguqula kube yimpilo yakho yangempela. Ingqondo engaphansi kwesazela injengenhlabathi evundile, ayibuzi ukuthi uhlwanyela ini. Uma uhlwanyela ukuswelakala, uvuna imikhawulo. Uma uhlwanyela inala, uvuna amathuba. Lapho ngiqala ukuphinde ngihlele ingqondo yami, izinto ezazibonakala zingenakwenzeka zaqala ukwenzeka. Ngasungula inkampani yokuhlanza ngingenalo ulwazi lwebhizinisi. Ngonyaka owodwa, yangenzela amadola angaphezu kwekhulu lezinkulungwane. Kodwa okwakumangaza kakhulu kwakungesiyo imali. Kwakukuqaphela ukuthi nganginamandla phezu kwempilo yami. Mina, umuntu ofanayo owake wacabanga ukuthi ngeke ngichume, ngangizifakazela ukuthi ingqondo idala yonke into. Nawe ungakwenza okufanayo. Okudingayo nje ukuqaphela ukuthi okukhawulelayo akuyona indawo yonke, kodwa yimodeli yengqondo oyibambile. Kusukela ngesikhathi ukhetha ukushintsha indlela ozibona ngayo, indawo yonke iqala ukuzihlela kabusha ukuze ihambisane nale nguqulo entsha. Futhi okunamandla kakhulu kunawo wonke ukuthi akuncikile enhlanhleni, kubathintwa noma ezimweni. Kuncike kuphela ekukhetheni okukodwa, ukukhetha ukuphinde uzihlele. Ngoba ingcebo yangempela ayiqali ephaketheni lakho, iqala engqondweni yakho. Impilo yakho ibunjwa yipharamu yakho, futhi abantu abaningi abazi nokuthi kusho ukuthini lokho. Ipharamu injengohlelo olusebenzayo olungabonakali engqondweni yakho. Lakhiwa izinkolelo, imikhuba, izinkumbulo, nemizwa ephindaphindwe izikhathi eziningi kangangokuthi sezizenzakalela. Leli qoqo lezinhlelo zengqondo lichaza ukuthi ukholwa ukuthi kungenzeka yini, ukuthi uzuza imali engakanani, ukuthi uhlobana kanjani nabanye, ukuthi usabela kanjani ezinseleleni, ngisho nokuthi uzibona kanjani empilweni. Futhi okuyingxenye ekhanga kakhulu ukuthi awukhethanga iningi lalokhu ngamabomu. Le micabango yahlangana kusukela ebuntwaneni, ivela emndenini, esikoleni, emphakathini, nakokuhlangenwe nakho, futhi namuhla ilawula amaphesenti angaphezu kwama-95 akho konke okwenzayo, okuzwayo, nokukucabangayo. Cabanga ukuthi zingaki izikhathi owazibophezela ukushintsha. Wathembisa ukuthi uzoyeka ukuhlehlisa izinto, uzonga imali, uzodla kangcono, uzozinakekela. Futhi isikhashana waphumelela ngempela. Kodwa-ke, cishe ngaphandle kokubona, wabuyela ezindleleni ezindala. Kufana nokungathi kukhona okunamandla kunentando yakho okukudonsela emuva. Futhi yilokho kanye okwenzekayo.
Imodi yakho yengqondo isebenza njengesidonsi esingabonakali, ihlale ikudonsela emuva enkundleni yokudlidliza ojulisele kuyo. Ayinandaba nalokho okufunayo, izibophezele kuphela ekulondolozeni lokho eyakujwayele. Wake waphawula yini ukuthi abanye abantu bakhula emindenini lapho wonke umuntu ekholwa ukuthi imali inzima futhi bachitha izimpilo zabo bephinda indlela yezezimali zabazali babo? Lokhu akuyona ingozi, kuyifa lengqondo. Imodi idluliselwa njengekhodi yofuzo lwemizwa, futhi kuze kube yilapho uyibona futhi uyiphinda uyihlele, izoqhubeka idala imiphumela efanayo. Yilokho engakubona lapho ngifunda amandla engqondo. Ngaqonda ukuthi impilo yami kwakungesiyo isibuko sekhono lami, kodwa eyohlelo lwami. Ngangibuswa izinkolelo ezazingitshela ukuthi ngingezinhle ngokwanele, ukuthi impumelelo yababambalwa, ukuthi abantu abathobekile kufanele bazanele okuncane kakhulu. Futhi ingxenye eyingozi kakhulu ukuthi ngangingazi nokuthi ngicabanga kanjalo. Le micabango isebenza ngobuqili. Ichaza uhlobo lomuntu oludonsayo, imisebenzi oyamukelayo, imikhawulo ozibekela yona. Ngisho nokuqonda kubumba lokho okubona njengethuba. Abantu ababili bangabhekana nesimo esifanayo bese bebona izinto ezihluke ngokuphelele, omunye ubona isithiyo, omunye ubona ithuba eligcwele. Umehluko awuleli esimweni kodwa ohlelweni lwengqondo. Ingqondo yokuswelakala ibona ubunzima. Ingqondo yobuningi ibona amathuba. Ngikhumbula lapho ngiqala ukuqaphela ukuthi ngangibhajwe kangakanani izindlela zami zokucabanga. Ngangivame ukuveza isifiso sokuqoqa ingcebo eningi, kodwa ngaphakathi, njalo uma ngicabanga ngakho, izwi elithulile lalihleba, awunazo iziqu ezanele. Awuzange uqede izifundo zakho. Ungubani wena ukuze uzuze lokho? Futhi uma nje ngangondla lelo zwi, akukho okwashintsha. Indawo yonke yaphendula kulokho engangikukholwa ngempela, hayi kulokho engakufisa ngamazwi. Lokhu kungenxa yokuthi umthetho wokudonsa awuphenduli emazwini akho, uphendula ekudlidlizeni kwakho. Futhi ukudlidliza kuvela endleleni yakho yengqondo. Qonda, akubalulekile ukuthi uziqotho kangakanani, ukuthi ukhathala kangakanani, ukuthi unxusa kangakanani, noma ukuthi uhlela kangakanani. Uma indlela yakho yokucabanga ikhonjwe ukuvinjelwa, konke ozokufeza kuzohlungwa ngalolo hlelo olukhatshangelwayo. Kufana nokuzama ukubuka ukuphuma kwelanga ngewindi elimnyama, ukukhanya kukhona, kodwa ukungcola kubhakuza umbono. Futhi ukungcola lapha kubhekisela ezinkolelweni zakho ezingazi lutho. Yingakho abantu abaningi baphinde bahlangabezane nomjikelezo ofanayo, baqala iprojekthi ngentshiseko, bazizwe bekhuthazekile, kodwa ngokushesha isishoshovu sabo siyancipha, ukungabaza kuyangena, ukwesaba kubusa, bese indlela endala iqala ukulawula futhi. Ungase uze ucabange, kodwa uma ngazi ukuthi nginenkolelo engemihle, kungani ngingavele ngiyishintshe? Impendulo ilula kodwa ijule kakhulu. Indlela yokucabanga ingokomzwelo, hayi ngokwengqondo. Ihlanyelwe ohlelweni lwakho lwezinzwa, igxilile kuyo yonke iseli, futhi isabela ezindleleni zemizwa, hayi ezingxoxweni ezinengqondo. Yingakho ungazi kahle ukuthi yini okufanele uyenze, kodwa ungakayenzi. Ingqondo yakho ebonakalayo iyaqonda, kodwa ingqondo yakho engaphansi ayivumelani. Futhi iyona engaphansi enayo amandla. Lapho ngikubamba lokhu, konke kwashintsha. Ngaqaphela ukuthi ngangingenaso isilima, noma umuntu ongenalo inhlanhla, ngangiwumuntu olungiselelwe ukuhlala ngaphakathi kwemingcele ethile yemiphumela. Futhi izindaba ezinhle ukuthi noma yiluphi uhlelo lungashintshwa. Kodwa okokuqala nokubaluleke kakhulu, kubalulekile ukuqonda ukuthi yini esebenza ngaphakathi kuwe. Zibuze, ngikholelwa ngempela ngani ngezimali, uthando, impumelelo, kanye nokufaneleka? Izimpendulo zingase zibe buhlungu, kodwa zimele isinyathelo sokuqala esibheke enkululekweni. Ngibone abantu abahlakaniphile, abanamakhono angaqondakali, bevaleleke ezinhlelweni zokucabanga ezazithi, awusoze wakwazi ukukufeza. Abahlulekanga ngenxa yokuntuleka kwekhono, kodwa ngenxa yokuntuleka kokuzikhandla. Futhi ngibone nabantu abangenasizotha, abangenazo iziqu zemfundo, baguqule ngokuphelele izimpilo zabo ngenxa yokuthi bakhethe ukushintsha izinhlelo zabo zokucabanga.
Umehluko ulele ekutheni ubani olawula uhlelo lwakhe. Uma ungalushintshi uhlelo, uhlelo lukushintsha wena. Indlela yokucabanga isebenza njenge-autopilot. Ungase uze ubambe izintambo isikhashana, kodwa uma ungalulungisi kabusha uhlelo, ngokushesha noma sekuhamba isikhathi luzokubuyisela endleleni yakho yokuqala. Futhi yingakho abantu abaningi bezwa sengathi bahlala bebuyela esikweni elilodwa. Isixazululo silele ekufundiseni kabusha ingqondo engaphansi, ngokuphindaphinda, umzwelo, nokucabanga. Kubalulekile ukwenza izithombe ezintsha zengqondo futhi uzigcine ngomzwelo, kuze kube yilapho seziyinto eyingxenye yakho. Lapho nginquma ukukhululeka kumodeli yami endala yokucabanga, konke kwaqala ukushintsha. Hayi ngokushesha, kodwa kancane kancane. Amathuba aqala ukuvela, abantu abalungile bangena endleleni yami, futhi ukuzethemba kwami kwakhula ngesinyathelo ngasinye. Ngangingasalwi nomsinga, ngangihamba nawo. Futhi yilokho okwenzekayo lapho indlela yokucabanga entsha ingena, umzamo uyayeka ukuba yimpi futhi uba yisandiso. Akudingeki ube yisiboshwa salokho okufundile, noma isiboshwa salokho okuhlangenwe nakho. Indlela yakho yokucabanga ingabhalwa kabusha, futhi lapho lokho kwenzeka, konke kuyashintsha: imali yakho, ubudlelwane bakho, impilo yakho, amandla akho. Umhlaba okuzungezile uqala ukubumbuluka nesithombe sakho esisha. Impilo akuyona ukuzama ukuba umuntu ohlukile, imayelana nokukhumbula ukuthi ungubani ngempela ngaphambi kokuba le ndlela yokucabanga ithi ngaphandle kwalokho. Ngoba amandla amakhulu akhona yikhono lokuzikhulula kulokho owake wafundiswa ukuthi akunakwenzeka. Cabanga ukuthi kangaki uthole imali engalindelekile futhi, ngaphandle kokuqonda ukuthi kungani, yanyamalala ngokushesha. Mhlawumbe kwakuyibhonasi emsebenzini, inkokhelo eyengeziwe, isipho, noma ngisho nokwenyuswa kweholo. Ekuqaleni wazizwa ujabule, ukholelwa ukuthi manje konke kuzohluka. Kodwa, ngesikhathi esifushane, isilinganiso sakho sabuyela ezingeni elifanayo, noma ngisho nasezingeni eliphansi. Lokhu kwenzeka ezigidini zabantu emhlabeni jikelele, futhi akuyona inhlanhla noma ukuphathwa kabi. Yimodeli yezimali esebenza buthule. Ingqondo engaphansi elungiselelwe ukuntuleka ayiboni inala njengento yemvelo. Futhi noma yini engayiboni iyayixosha. Imali iyindlela yamandla ahambayo. Igelezela lapho yamukelwa kahle khona futhi ihlala lapho kunokuvumelana kokudlidliza. Uma ngaphakathi ujule, usabambelele enkolelweni yokuthi imali inzima ukuyithola, imali iyingozi, noma abantu abanemali bashintshela kokubi, ingqondo yakho engaphansi izothola izindlela zokuyisusa kuwe. Ngezinye izikhathi, lokhu kubonakala ngokuphambanisa imali ngenxa yesiphithiphithi, izinqumo ezimbi, noma ngisho namathuba ongawaqapheli. Wake waqaphela ukuthi abanye abantu babonakala behehela izimo lapho kudingeka khona bachithe konke abanakho. Imoto iyaphuka, isiqandisi siyayeka ukusebenza, kuvela isimo esiphuthumayo. Akuyona nje into eqoqwene ngenhlanhla. Yisizinda esingaphansi esibuyisela ibhalansi ezingeni lezimali elithatha njengeliphephile. Ngakuhlangabezana lokhu mina ngokwami. Lapho ngiqala ukuthola imali eningi ngebhizinisi lami lokuqala, inkampani yami yokuhlanza, ngazizwa ngento engingakaze ngiyizwe ngaphambili, ukungakhululeki. Yebo, ukungakhululeki. Kwakungathi lelo nani lalingelona elami, kwangathi ngangingenalo ilungelo lokuba nalo. Futhi ngaphandle kokubona, ngaqala ukwenza konke ukukhipha. Ngachitha imali ezintweni ezingenasidingo. Ngasiza abantu ababengakaceli nosizo, ngaphana okungaphezu kwalokho engangingakwazi, futhi ekugcineni, ngangibuyele ekuqaleni, ngingenalutho. Ngangingaqondi ngaleso sikhathi, kodwa kwakuyisizinda sami esingaphansi sizama ukungibuyisela kulokho esikuthathe njengokujwayelekile. Inkinga kwakungeyona imali ngokwayo, kodwa isithombe enganginaso ngami. Imali ihlala kuphela lapho kunesakhiwo sengqondo esivumelana nayo. Kufana nokuzama ukuthela imililitha eyinkulungwane yamanzi esitsheni esibamba imililitha engama200 kuphela, okungaphezu kwamandla kuyanikezeka. Ngokufanayo, uma ingqondo yakho ilungiselelwe ukusinda, kodwa hayi ukunotha, okungaphezu kwamandla kuyohlala kuphuma ngandlela thize.
Futhi yingakho iningi labawine ilotho libuyela ekuphathweni ngokungafanele ngaphansi kweminyaka emihlanu. Bathola iqiniso ingqondo yabo engaphansi elingakakulungeli ukulisekela. Ngaphakathi, baqhubeka ngendlela efanayo yokucabanga yokuntuleka, ukwesaba okufanayo kokulahlekelwa, isiqiniseko esifanayo sokuthi babengafanele okuningi kangaka. Futhi indalo ivele yalungisa isimo sangaphandle ukuze sihambisane nephethini langaphakathi. Ingqondo engaphansi ifana ne-thermostat yezimali. Njengoba nje uhlelo lokulawula umoya lulungisa ngokuzenzakalelayo izinga lokushisa lekamelo, ingqondo engaphansi ilungisa isimo sakho sezimali ezingeni elithatha njengelikhululekile. Uma weqa lelo nani, udala izimo ngaphandle kokuzazi ukuze ubuyele ekuqaleni. Okufanayo kwenzeka ngokuphambene, uma uthola okuncane kunalokho okholelwa ukuthi ukufanele, uthola izindlela zokwandisa imali yakho uze ubuyele ezingeni lengqondo lapho uzizwa uphephile khona. Imfihlo ilele ekunyuseni leli zinga lokulingana, futhi lokho kwenzeka kuphela lapho ushintsha ukubona kwakho imali kanye nokuzifunela kwakho. Cabanga ngezinkolelo ozithwele kusukela ebuntwaneni. Kangaki uke uzwe izinkulumo ezifana nokuthi imali ayithengi injabulo, imali ingcolile, abantu abanothile banobugovu. Noma ngayinye yale miqondo, ephindaphindwe izinkulungwane zezikhathi, iba umyalo engqondweni yakho engaphansi. Futhi ilalela ngaphandle kokubuza. Ungase uthi ufuna ukuphumelela, kodwa uma ngaphakathi ujule ukholelwa ukuthi ingcebo iqhela abantu, uzobhidliza zonke izinhlanhla zokukhula ukuze ulondoloze uthando nokwamukelwa kwabanye. Yingakho abantu abaningi bengazi ukuthi bahlobanisa inothile nokuhlukaniswa, icala noma ihlazo. Bafisa imali kodwa badlidliza ngokuphikisana nayo. Futhi indalo ethembekile isabela ekudlidlizeni, hayi emazwini. Inala akuyona nje inkinga yobuningi, yinkinga yokuphindaphinda. Imali ayinacala, ivele yandisa lokho osekukhona ngaphakathi kuwe. Uma kukhona ukwesaba, iyanda ukwesaba. Uma kukhona ukuzethemba, iyanda ukuzethemba. Ngakho-ke, ngaphambi kokufuna ukuthola okwengeziwe, kufanele ufunde ukuzizwa ukhululekile ngalokho osekunako. Inala yangempela iqala lapho uyeka ukwesaba inala futhi uqala ukuyamukela njengengxenye ebalulekile yokuphila kwakho. I-neuroscience iqinisekisa ukuthi ubuchopho bomuntu busungula ukuzwana okusekelwe ekuphindaphindeni. Uma ukhule endaweni yokuntuleka, uhlelo lwakho lwezinzwa luhlobanisa ukungakhululeki nenala kanye nokuphepha nokuntuleka. Mhlawumbe lokhu kucacisa isizathu sosizi abaningi abaluzwayo lapho befeza impumelelo, ngoba lesi simo sizwakala singajwayelekile kubo. Ngenxa yalesi sizathu, ukufundisa kabusha ingqondo kudinga ukuzinza nomzwelo. Kubalulekile ukuqeqesha ubuchopho bakho ukuthi buzizwe bukhululekile ngobuningi, kudalwe ukuxhumana okusha okuxhumanisa izimali nokuzimela, ukupha, kanye nokwaneliseka, esikhundleni secala noma ukwesaba. Okokuqala, qaphela ukusabela kwakho lapho uthola imali. Ingabe uba nexhala, ube nokuzisola, noma ubala ngokushesha ukuthi kuzosala malini. Lokhu kudalula ukudlidliza osebenza ngakho. Kusukela manje, zikhethele indlela entsha yokuziphatha. Lapho kufika imali, ngisho noma iyinani elincane, bonisa ukubonga kwangempela. Bonga sengathi inala ephelele. Yisebenzise ngokuhlakanipha, ngaphandle kokwesaba, ngaphandle kokujaha. Uma kuba lula kakhulu kuwe ukwamukela nokugcina imali, kulapho indalo izoheha khona izigameko eziqinisekisa lenkolelo. Ngathola ukuthi inala yangempela akuyona nje ngokuqoqa ingcebo, kodwa imayelana nokuba umuntu owazi ukuyiphatha, edlidliza ngokuvumelana. Imali iyisibonakaliso nje somuntu wakho wangaphakathi. Lapho ushintsha ukuzibona kwakho, ukuhamba kwemali okukuzungezile nakho kuyashintsha. Iyeka ukuba umthombo wengcindezi futhi iba umlingani, ukugeleza okungapheli kwamandla okungena nokuphuma ngokuzinza. Inani lezimali alibashintshi abantu, limane liveza ubuntu babo bangaphakathi. Ngakho-ke, uma ufisa ukuphila okukhulu, ungajahi imali, kodwa funa ukucaca. Guqula ingqondo yakho ibe yindawo engcwele ukuze inala ihlale kuyo.
Lapho ingqondo yakho engaphansi ihambisana nenala, iyeka ukuba yinto oyifunayo futhi iba yinto oyidonsa kalula. U-Oprah Winfrey ungomunye wezibonelo ezinomthelela omkhulu zokuthi ingqondo yomuntu inamandla kangakanani okuguqula impilo ngokuphelele. Wazalelwa ebumpofini obudlulele engxenyeni ephansi yaseMississippi, ebhekana nezinto ezingase ziphihlize noma ubani ngokomzwelo. Waxoshwa, wabekezelela ukwesatshiswa, wahlaziswa, futhi isikhathi eside watshelwa ukuthi akasoze athola ithuba. Zonke izinkomba zazikhomba ekuhlulekeni kwakhe. Noma kunjalo, kwakuhlala kuye okuthile okungabhanqulwa ubuhlungu obunganani, izwi elithambile elimemeza, usuku nosuku, wazalelwa into enkulu. Lokhu kukholwa okuthulile, okwakukhuliswa ngisho naphakathi kwesiphithiphithi, kwaba yiphuzu lokuguqula elashintsha konke. Abaningi babheka izindaba ezinjengale ka-Oprah bese beziphakamisela enhlanhleni, esiphethweni, noma ekuhlanganyeleni kwemvelo. Kodwa akukho kulokho okusebenzile lapha. Kwakukucaca. Wadonsa ngaphakathi, mhlawumbe engakuqambi igama, isimiso esiyisisekelo somthetho wokudonsela, awudonsi lokho okufisayo, kodwa udonsa lokho okuyikho wena. Ngisho nalapho yonke into emzungezile yayikhombisa okuphambene, u-Oprah waqhubeka enombono ocacile engqondweni. Akaboni ubumpofu, kodwa inhloso. Akaboni izithiyo, kodwa ezinye izindlela. Ngenkathi umhlaba umhlambalaza, waziphinda eqinisekisa usuku nosuku. Futhi lokho yiko okwahlukanisayo okukhulu. Izulu nomhlaba akusabeli ekwahlulelweni abanye abanako ngawe, kodwa kusabela emandleni owakhazimulisa ngawe uqobo. Ngivame ukuzikhumbuza ukuthi abantu abafinyeleli ebukhulu ngoba bephakanyiswa yizwe. Baphakama ngokwenqaba imibono evimbayo umhlaba wabo obabekela yona. U-Oprah wakhetha ukungabi isibuko sezimo zakhe, kodwa waba umklami wazo. Waqala lapho ayekhona ncamashi, ngalokho ayenakho, futhi wagcina inhloso yakhe icacile engqondweni. Inhloso yokukhuthaza, yokuxhumana, yokushintsha izimpilo. Futhi lokhu kumelwa kwangaphakathi kwaba namandla kangangokuthi kwaqala ukudonsela amathuba, abantu, abaqondisi, izidingo, konke ayekudinga ukuze abonakalise okwakukhona ngaphakathi kuye kakade. Ngoba isimiso yileli, umhlaba wangaphandle uhambisana njalo nomhlaba wangaphakathi. Le ndaba ivusa amandla angaphakathi kumuntu ngamunye wethu lapho sikhetha ukwakha umbono esikhundleni sokungabaza. Lapho ngiqala uhambo lwami, nami ngangingenalutho ngaphandle kombono. Ngangisebenza njengomlilo, ngingenasitifiketi sasekolishi, ngingenawo abaxhumanisi, futhi nginezibopho eziningi zezimali. Noma kunjalo, phansi ngaphakathi, umuzwa ongashintshi wangitshela ukuthi ngingakwazi ukufeza okwengeziwe. Ngangingazi ukuthi kanjani, kodwa ngala ukwamukela isimo sami samanje njengendawo yami yokugcina. Futhi kwakuyileli talente, lokhu kuveza kwangaphakathi kokuceba nenhloso, okwangihola ekuguqulweni. Lokho u-Oprah akufezile, nalokho noma yimuphi umuntu angakufeza, kwakuyikusebenzisa amandla okucabanga ukuze kudaleke ukudlidliza okuthile okungokwempilo. Ungase ube noma ngabe ukuphi njengamanje, ubhekene nezikwelethu, ubhajwe emsebenzini ongathandeki, ebudlelwaneni obukuvimbayo, noma umane ukhathele ukuzama, kodwa akukho kulokho okuchaza ikusasa lakho. Okulichazayo umbono owugcina ucacile engqondweni yakho. Futhi lokho abantu abaningi abangakuqondi ukuthi izulu nomhlaba akusabeli esizimeni sakho samanje, kodwa kusabela ekudlidlizeni kwemizwa okukugcinayo. Uma ukhetha, ngamabomu, ukukhuthaza isithombe sokunqoba, inqubekela phambili, nengcebo, ngisho nangaphandle kobufakazi obubonakalayo, impilo iyazihlela ukuze ihambisane nalelo mandla amasha. Ukuguqulwa kuka-Oprah akwenzekanga ngobusuku obubodwa. Kwaba khona ukwenqatshwa, ukuhlehla, izinyembezi, futhi ngezinye izikhathi ukuba yodwa. Kodwa okwagqugquzela inqubo kwakuyisinqumo sokuqhubeka ekukholweni ngisho nangaphandle kweziqiniseko. Lokhu kuhluke kwalabo abenza izinto ezimangazayo kulabo abashiya uhambo. Iningi lesintu likholwa kuphela kulokho elingakubona. Kodwa labo abawuqondayo umthetho wokudonsela bayazi okuphambene, kufanele ubone ngaphakathi ukuze okungaphandle kuvele. Lokho okubona ngokuqiniseka kubumba iqiniso lakho.
Kunengxenye ekhangayo ohambweni lwakhe, okuthile okuzwakala njengomthetho wemvelo yonke. U-Oprah akazange aguqule umhlaba ukuze acebe, waziguqula ngaphakathi futhi indawo yasabela. Njengoba ushintsha ngaphakathi, konke okuzungezile kuyashintsha. Abantu bakubona ngendlela ehlukile, kuvela amathuba, izindlela ziyacaca. Akukhona ukuhlehlisa, kodwa ukuvumelana kokudlidliza. Futhi lelo khono elifanayo lihlala kuwe ngalesi sikhathi. Cabanga ukuthi kuzokwenzekani uma, kusukela manje kuqhubeke, uyeka ukugxila ekusweleni bese uqala ukugxila kulokho ofisa ukukuzwa. Cabanga ukuthi kuthiwani uma, esikhundleni sokubuza, kungani kungasebenzi kimi, uqala ukubuza, ngingakuvumelanisa kanjani nezifiso zami? Lokhu kushintsha nje kokugxila kungashintsha impilo yakho ngokuphelele. Yilokho u-Oprah akwenza. Yilokho engakwenza nami. Futhi yilokho izinkulungwane zabantu abakwenza nsuku zonke, bekuvame ukusebenzisa umthetho wokudonsela ngokuzenzakalela. Ucwaningo lwesayensi lwanamuhla, empeleni, luyawusekela lo mqondo. Ubuchopho bomuntu abuhlukanisi okubonakalayo nalokho okucatshangwa ngokusobala. Lapho ucabanga okuthile ngomuzwa ojulile, usuke uvusa izindawo zobuchopho ezifanayo ezisebenza ngesikhathi sokuhlangenwe nakho okungokoqobo. Lokhu kwakha izindlela ezintsha zezinzwa, imibono emisha, futhi, kancane kancane, izindlela zokuziphatha ezintsha. Yile ndlela ukuguqulwa okwenzeka ngayo, kusukela ngaphakathi kuya ngaphandle. Lapho u-Oprah ezibona njengomuntu onomthelela omkhulu, ngisho noma engenawo amandla angempela, wayedala ukuxhumana okusha kobuchopho, imizwa emisha, nokudlidliza okuhlukile. Izulu nomhlaba kwasabela ngokubonisa izimo ezihambisana nalokho kuhlanganiswa. Lokhu akuyona inkolelombono eyimfihlakalo, kusayensi eqondile. Konke kuyadlidliza, futhi kwenza lokho kumazinga achazwe. Udonsa okuhambisana nomuzwa wakho wemizwa. Ngakho-ke, hlola ingaphakathi lakho. Yimuphi umbono obukukhulisa ngawe? Uyazibona unomkhawulo noma unamakhono? Ungabaza noma uqinile? Lesi sithombe sakho siwumephu wekusasa lakho. Futhi, njengo-Oprah, ungakushintsha khona manje. Isihluthulelo ukuqhubeka ngombono omusha, ngisho noma umhlaba wangaphandle ungawuqinisekisi. Ngoba lapho umhlaba wakho wangaphakathi ushintsha, kuba yindaba yesikhathi kuphela kuze kube yilapho okungaphandle kulandela indlela efanayo. Ingqondo yomuntu iyindlela emangalisayo, kodwa futhi ekhethayo. Ayizihlanganisi zonke izinto ezenzekayo ezungeze yona, ikhetha ukukhetha lokho efuna ukuqaphela. Futhi lapho kuhlala khona imfihlakalo. Ngaphakathi kobuchopho bakho, kunesakhiwo esibizwa nge-Reticular Activating System, RAS. Sisebenza njengesihlungi esihlukanisa okuhlobene nokungabalulekile, ngokukhethekile ngokusekelwe kulokho okukholwayo, okugxile kukho, nokukuzwa ngamandla. Lokhu kusho ukuthi iqiniso olibonayo limane liyisibuko salokho ingqondo yakho ngokwayo ekubone kubalulekile. Uma, ngaphakathi, ukholwa ukuthi ukuthola izimali kuyinkimbinkimbi, ukuthi amathuba ambalwa, noma ukuthi impilo ayilungile, ubuchopho bakho bususa ngempela amathuba okuthi konke kushintshe. Akwenzeki ngale ndlela ukuze kukujezise, kodwa ukuze kukuvikele. Lesi sitho sasiklanyelwe ukuqinisekisa izinkolelo zakho, hayi ukuziphikisa. Sifuna ukuhambisana phakathi kwalokho okugcinayo nalokho okubonayo. Ngakho-ke, uma ukhuluma nsuku zonke, awukho umsebenzi wami, akekho ongithandayo, akekho okuthuthukayo empilweni yami, i-Reticular Activating System yakho iyazivumelanisa bese iqala ukubonisa kuphela izimo eziqinisekisa leyo mibono. Ungase ucwiliswe emathubeni amahle, kodwa lesi siqhingi sokwazi sikwenza ungawanaki, njengokungathi awukho. Khumbula ukuthi kungaki izikhathi uthenge imoto entsha, noma wafisa imodeli ethile, futhi kungazelelwe waqala ukuqaphela imoto efanayo yonke indawo. Zazihlala zikhona, kodwa-ke, kungamanje kuphela lapho ingqondo yakho iqala ukuzihlonza. Le ndlela efanayo isebenza nakwezimali, ekuxhumaneni kwabantu, nasekupheleni. Ngokuqondisa kabusha ukunaka kwakho, uyashintsha nalokho okukuhlukanisayo. Kungumqondo olula, kodwa onomthelela, lokho okukholwayo uyakuqaphela. Lokho okukhaphelayo uyakuhlangenwe nakho.
futhi lokho okuhlangenwe nakho kubumba impilo yakho. Ingxenye enkulu yesintu iphila impilo engathi inendlela yokuhlunga egxile ekusweleni. Babona kuphela izithiyo, izikweletu, izinkinga. Futhi lapho kugxilwa kakhulu kulezi zinto, yilapho ubuchopho buzama khona kakhulu ukuthola ubufakazi obuqinisekisa izinkolelo zabo. Kudaleka iphethini eliphindaphindayo nelilimazayo. Ukugxila kudala umbono. Umbono uqinisa inkolelo, futhi inkolelo idala okwengeziwe kohlobo olufanayo lokuphila. Kungenxa yalesi sizathu ukuthi ukuguqula impilo yomuntu kuqala ngokushintsha indawo yokubuka. Kubalulekile ukuthi uqale ukuqondisa ukunaka kwakho kulokho okufisayo, esikhundleni salokho okukwesabayo. Ngikhumbula isikhathi lapho ngiqala ukuhlola lo mqondo. Ngaleso sikhathi ngangicwile ezikweletini. Izinsiza zezimali zazimbalwa ngisho nasezidingongweni eziyisisekelo, futhi nganginikezela izinsuku zami ekukhathazekeni, ngifuna izixazululo zokuzikhulula kuleso simo. Yonke into amehlo ami ayeyibona yayibonisa ukuswela. Isaziso ngasinye sezindleko esasifika sasibonakala njengesexwayiso sokuthi uhambo lwami aluthuthuki kahle. Ngaze ngaqaphela ukuthi isithiyo sasingekho ekushodeni kwemali, kodwa ekugxileni ekusweleni. Nganquma ukushintsha indawo yami yokubuka. Ngaqala ukufuna nsuku zonke izimpawu zengcebo, noma zingaba zincane kangakanani. Inkokhelo engalindelekile, iklayenti elisha, umqondo owawubonakala uthembisa. Futhi-ke, kwavela okuthile okumangalisayo, lapho ukunaka kwami kugxila kakhulu engcebweni, yilapho yayizibonakalisa khona kakhulu. Kwakungathi ngishintshe izibuko engangibuka ngazo umhlaba. Lokhu akuyona imilingo, kodwa isayensi yezinzwa. I-Reticular Activating System, RAS, idliwa ukuphindaphindeka kwemizwa. Ngamanye amazwi, lapho ucabanga kakhulu futhi uzwa umuzwa, yilapho isitho sakho sokucabanga sisihlanganisa khona ukuthi leso sici sibalulekile futhi sifanele ukukhuliswa. Uma uvuka nsuku zonke ngomuzwa wokwesaba, ubuchopho bakho buzoqala ukubeka eqhulwini konke okudala ukukhathazeka. Lapho uqala uhambo lwakho ngesimo sengqondo sokubonga nokuphila kahle, impilo iqala ukukudalula izizathu zokuba uzizwe ubonga futhi uvuselelekile. Izimo zakho zangaphandle azishintshi, okuguqukayo indlela obheka ngayo lezo zimo. Ucwaningo olwenziwe eNyuvesi yaseStanford lukhombisa ukuthi ingqondo yomuntu icubungula cishe izigidi eziyi-11 zolwazi ngomzuzwana, kodwa singakwazi kuphela ukucubungula ngokuqaphela cishe ama-40. Lokhu kusho ukuthi, njalo ngomzuzwana, cishe usukushaya indiva konke okwenzeka eduze kwakho. Ngakho-ke, yini enqumayo ukuthi hluphi luphi ulwazi olungena emqondweni wakho? Izinkolelo zakho, ukugxila kwakho, isilinganiso sokudlidliza okungokomzwelo osigcinayo. Kungakho abantu abanesimo sengqondo sokuba nengcebo bebona amathuba lapho abanye bebona ubunzima kuphela. Abanalo ikhono eliphakeme engqondweni, bamane basebenza ngezindlela ezihlukile zokuchaza izinto. Cabanga ngomuntu omaziyo ovame ukuba nenhlanhla. Lowo muntu ovamile ukuzithola esendaweni efanele ngesikhathi esifanele. Iqiniso liwukuthi akuyona inhlanhla ukubona izinto. Basifundise ingqondo yabo ukubona lokho abantu abaningi abakushaya indiva. Impumelelo ayiveli emzamweni omkhulu kakhulu, kodwa ekuvumelaneni kokubheka. Awukubizi okukufunayo, uqala ukukhomba okukhona kakade ngokuzivumelanisa nokudlidliza okufanele. Imfihlo yokuguqula le ndlela yokuhlunga ilele ezinyathelweni ezintathu ezilula: ukuphinda, ukuzwela, nenhloso. Okokuqala, zifundise engqondweni uhlobo lwempilo ofuna ukuyiphila, hayi ngokuzenzakalelayo, kodwa ngemizwa yangempela. Okulandelayo, bona sengathi lesi simo sesivele singokoqobo. Umzimba wokucabanga uphendula kuphela kulokho okunesisindo esingokomzwelo. Okokugcina, yenza ngenhloso, ubheke izinkomba ezifakazela kabusha inkolelo yakho entsha. Ekuqaleni umbono omdala uzomelana. Uzozama ukukholisa ukuthi akukho okushintshile. Kodwa-ke, uma ukhuthazela, ukuhleleka kuqala ukuvumelana, futhi lokho okwake kwabonakala kungenakwenzeka kuqala ukubonakala phambi kwamehlo akho. Namuhla, ngingasho ngokuqiniseka okukhulu,
indawo yonke yayihlale ibonisa lokho engangikukholelwa. Ngesikhathi nganginezinkolelo zokuntuleka, ngangibona ukuswela yonke indawo. Lapho ngiqala ukukholelwa ekubeni nengcebo, impilo yangembula lokho ngokucacile. Futhi lo mthetho ofanayo uyasebenza kuwe. Lokho okhetha ukubona yilokho ozokuzwa. Umhlaba awukhethi, ingqondo yiyo. Ngakho-ke, uma ufisa indlela yokuphila ehlukile, yeka ukuzama ukushintsha indawo, shintsha lokho okubonayo ngaphakathi kuyo. Konke okudingayo kukhona kakade, kumane kulindele ukugxila kwakho ukuze kukunikeze ikhono lokubona. Uma kuze kube manje, ulwazi engiludlulisayo luhambisana nokuqonda kwakho. Uma ngandlela thile uzwa ukuthi kukhona okungaphakathi kuwe okuqhamukayo, khona-ke lesi yisikhathi sokuthatha isinyathelo. Ngifuna ukuthi umise umsebenzi wakho isikhashana, uphefumule kakhulu, bese ucindezela inkinobho yokuthanda kule vidiyo, hayi nje njengesibonakaliso, kodwa njengokuqhakambisa ukuzinikela ekuthuthukiseni kwakho siqu. Futhi uma ungakayiqedi le nyathelo, bhalisela isiteshi sethu manje, ngoba lokho okuzokwethulwa ngokulandelayo kuzokusiza ukuba uqonde amandla angempela okuguqula ukuphila kwakho kusukela engqondweni yakho. Okwamanje, cabanga nami, kungaki izikhathi usuqale into egcwele amandla nesikhuthazo, kuphela ukuze ushiye uhambo phakathi nendawo? Kungaki izikhathi usuqambe uhlelo, umzamo, isifiso, futhi ngesizathu esithile, wahlehlisa konke? Lokhu kwenzeka ngoba abantu abaningi baphila ngendlela yokuphendula, hayi ngokucophelela. Abaqapheli ukuthi konke ukukhetha, yonke imicabango, ngisho nayo yonke imizwa imele imilayezo edluliselwa endaweni yonke. Futhi indawo yonke, njengomsindo, ivele iphindaphinde. Ngalesi sizathu, lapho ubonisa ukungabaza, indawo yonke iyatatazela nawe. Lapho ungabaza, ibuyisa izizathu zokungabaza. Kodwa-ke, lapho uhlola ngokuqinile, sonke isimo siqala ukuhambisana nawe. Ngifunde ukuthi ukhiye awukona ukulinda umuzwa wokulungela, kodwa kunalokho ukuhamba ngisho noma kungekho ukuqiniseka. Amandla okuqala okuhambisa akha elinye lamandla anamandla kakhulu omthetho wokuheha, ngoba awudluliselela endaweni yonke ukuthi ubeka ukuphepha kwakho. Ngokuthatha isinyathelo, ngisho nalapho ubhekene nokwesaba, umemezela, nginokuqiniseka. Futhi indawo yonke ihlale iphendula ekukholelweni ekuthuthukeni. Kuvamile ukuba abantu bacabange ukuthi badinga ukuzithemba ukuze baqale izinto, kodwa ukuhamba kubuyiselwa emuva, uqala ukwakha ukuzethemba. Ukucaca kuvela ngokuhamba, futhi ukuhamba kuvela esinqumweni. Ngikhumbula ngokucacile isikhathi sokuqala lapho ngangifanele ukwenza isenzo sokwethemba ngokuphelele. Lapho ngisungula inkampani yami yokuhlanza, ngangingenalo ulwazi, ngingenabo abahlanganyeli, futhi nganginalo ulwazi oluncane kakhulu mayelana nokuphatha umsebenzi wezohwebo. Okukuphela kwempahla yami kwakukuqiniseka ukuthi ngizokwazi ukuyenza ichume. Angizange ngilinde isimo esikahle, angizange ngilinde ukuba ngibe nesandla kukho konke, ngamane ngaqala. Futhi kwakungenxa nje yesenzo ukuthi amathuba amahle aqala ukubonakala. Amakhasimende aqala ukubonakala, abantu baqala ukungisiza, futhi ngesikhathi esifushane lowo mzamo omncane wangizuzela ngaphezu kweziyinkulungwane eziyikhulu zamadola aseMelika phakathi nonyaka wokuqala. Konke lokhu kungenxa yokuthi ngikhethe ukwenza, ngisho noma ngingalwazi ikusasa. Kubalulekile ukuba uqonde ukuthi indawo yonke ayiwukhokheli umcabango, iwukhokhela umsebenzi. Ukuhlakulela imicabango emihle kukuqala, kodwa ukuqala yikho okukwenza kwenzeke. Ungaba nohlelo oluhle kakhulu lomhlaba, kodwa ngaphandle kwesimo sokusebenza, akukho okushintshayo. Ukwesaba nokungabaza kusebenza njengezinkomba zokuthi weqa indawo yakho yokunethezeka evamile. Futhi lokhu kuyinzuzo. Kusho ukuthi uyakhula. Inkinga ilele eqinisweni lokuthi abantu abaningi bahumusha lokhu kungakhululeki njengesixwayiso sokuyeka, kanti empeleni kumane kukuqinisekisa ukuthi usendleleni efanele. Futhi kukhona isici esibaluleke kakhulu mayelana nalokhu, umzuzwana lapho uqala ukuhamba ngendlela yezifiso zakho, ngisho noma kungenxa yokuhamba okuncane, ukudlidliza kuyashintsha. Kunjengokungathi umhlaba wonke uthi usekulungele manje, bese uqala ukuhlela izakhi ngendlela.
Nokho, ngenkathi umane ucabanga futhi ulindile, konke kuhlala kumile. Ngoba ukudlidliza kokungasebenzi kuheha okunye ukungasebenzi. Ukudlidliza komsebenzi kuveza imiphumela. Ngakho-ke, uma kuze kube manje usuzihlanganise nale micabango, uma ubona ukuthi le ncazelo inengqondo, ngifisa ukukwethulela inselele, khetha uhlangothi olulodwa lwempilo yakho lapho uhlehlise khona isinqumo, kungaba ukushintsha umsebenzi, ukuqala ibhizinisi, ukutshala imali kokuthile okusha, noma ukushintsha nje umkhuba, futhi namanje, kulolu suku olufanayo, wenze isinyathelo esibonakalayo. Kungaba ucingo, umyalezo, irekhodi elibhaliwe, noma yisiphi isinyathelo esibonisa ukuzibophezela kwakho endaweni yonke. Futhi ubone izehlakalo eziqhubekayo ezinsukwini ezizayo. Iningi labantu alikaze liqaphele ukuthi impilo ihlala iphendula emandleni abo okuphila anqobayo. Lapho uqala ukwenza, ukuhambisana kuyanda, izindlela ziyavuleka, nabantu abafanele baqala ukubonakala. Lokhu akuyona imilingo, kodwa kunalokho ukuhambisana. Ngoba umhlaba wonke ungamandla, futhi yonke into enamandla ihehe amandla amaningi. Uhambo lwakho lokuphila luqala ukuguqulwa lapho ushintsha ukusebenzisa kwalokho okuqondayo. Futhi uma ufinyelele kulesi sigaba, kungenxa yokuthi ingxenye yengqondo yakho isivele iyabona ukuthi usukulungele lokho. Ngakho-ke, uma ungakabhalisi, qhubeka ngalokho manje. Cindezela, like, sakaza le vibration endaweni yonke, futhi uqhubeke ungilandela, ngoba kusukela manje, sizoshona kakhulu endleleni esebenza ngayo ngempela umthetho wokuheha. UJim Carrey wafunda isimiso abantu abaningi abasichitha lonke ukuphila kwabo bezama ukusivumbulula. Ngaphambi kokuba akhuphukele njengomunye wabantu abakhulu kakhulu emhlabeni wezamacinema, wayemane eyinsizwa engenamali encane, kodwa enombono ocacile nongakwazi ukuphulwa ngesikhona ayefisa ukuba yiso. Akazange nje afise impumelelo, wayeyihlakulela engqondweni, isikhathi eside ngaphambi kokuba kube nesiqalo esibonakalayo esibonakalise. Ngonyaka we-1995, wazigcwalisela isheke lamadola aseMelika ayizigidi eziyishumi, eligunyaza ukuba lisebenze eminyakeni emihlanu ezayo. Kamuva, wasilondoloza lelo dokumende lezezimali esikhwameni sakhe futhi walibuka nsuku zonke, lisebenza njengesikhumbuzo esingapheli seqiniso ayelakha ngokucophelela engqondweni yakhe. Ngesikhathi leso, indawo yakhe yokuhlala kwakuyimoto, wabhekana nokwenqatshwa okuningi futhi wayengenaso isiqiniseko sokuthi uhlelo lwakhe luzothela izithelo. Kodwa-ke, ukuqiniseka okungaphakathi kwakuvuselela kuye, kuqinisekisa, kuwumzuzwana nje kuphela kuze kube yilapho kwenzeka. Futhi yilokho kanye okwenzeka. Eminyakeni emihlanu kamuva, wathola inkontileka yokuqala enkulu yomsebenzi wakhe wobuchwepheshe, enenani elingamadola aseMelika ayizigidi eziyishumi, ngomkhiqizo wefilimu Dumb and Dumber. Lo mphumela wawungesona isenzakalo nje. Kwakuyisibonakaliso esingenaphutha sokuthi indawo yonke iphendula kanjani esilinganisweni sokudlidliza somuntu okholelwa ngempela. UJim Carrey akazange nje abhale lelo sheke njengesibonakaliso, wayefundisa ingqondo yakhe ukuba yamukele ukuba nengcebo njengesimo esivamile. Wayehlale ebona ngeso lengqondo, ezwa futhi enza ngokuqhubekayo ngokuqondana nekusasa ayefisa ukulibona. Futhi yikho kanye lokhu kuhambisana phakathi komcabango, umuzwa, nesenzo okwenza umthetho wokuheha usebenze. Abantu abaningi baphila esimweni sokungqubuzana kwangaphakathi. Bazwakalisa isifiso sokuchuma, kodwa bakhipha ukudlidliza kokungabaza. Baphupha ngokufeza impumelelo kodwa bazibona bengabalulekile. Indalo iphendula njalo ekudlidlizeni okunamandla kakhulu, futhi cishe ngaso sonke isikhathi, ukudlidliza okukhulu kakhulu ukwesaba. Uma ukhwantalala into ethile kodwa uzizwe ukuthi kunzima ukuyithola noma ikude, okukhiphayo akulona ukholo, ukusilela. Ngenxa yalesi sizathu, abantu bagcina behehe izimo eziningi eziqinisekisa lo muzwa wokusilela. UJim Carrey wenza okuhlukile. Akazange nje acabange amadola ayizigidi eziyishumi, wazibonela eseyamukela, eyizwa, futhi ebonisa ukubonga ngayo sengathi isivele iyinto yangempela. Ngikhumbula lapho ngiqala ukusebenzisa lesi simiso esifanayo empilweni yami.
Ngemuva kokufunda incwadi ethi Icabanga ucebe, ngaqala ukuzibona ngingumuntu ohlukile ngokuphelele. Ngazibona ngihamba emazweni ahlukahlukene, nginikeza izinkulumo, ngisiza abantu ukuba baguqule izimpilo zabo, futhi ngijabulela inala ephelele. Ngesikhathi esithile, lesi sithombe esengqondweni sasibonakala singenangqondo. Ngangingenazo izinsiza zezezimali, akukho emfundo esemthethweni, futhi akukho nesizathu sokukholwa ukuthi ikusasa elinjalo lingafinyeleleka. Nokho, nganquma ukwenza sengathi kwakungenakugwenywa. Ngaqopha ngokucophelela imigomo, ngakhuluma ngayo ngothando nangokuqinisekisa, futhi ngabona yonke iminingwane, izibani zesiteji, umsindo wehlombe, umuzwa ojulile wenjongo. Futhi lapho ngikwenza kakhulu lokhu, yilapho lelo qiniso lalibonakala ngokuphatheka kakhulu. Abambalwa abakuqondayo ukuthi ukubona ngeso lengqondo kudlula nje ithuluzi lokugqugquzela. Kuwumsebenzi wokulungisa kabusha ingqondo. Uma ubona ngeso lengqondo ngentshiseko engokomzwelo, ubuchopho abuhlukanisi phakathi kokungokoqobo nalokho okucatshangwayo nje. Buqala ukwakha ukuxhumana okusha kwezinzwa okuqinisa lowo mbono njengeqiniso elingabazeki. Kunjengokungathi ufaka uhlelo olusha lwesoftware ngaphakathi kwesakhiwo sengqondo yakho. Futhi uma lolu hlelo olusha luba olukhulu, ukuziphatha kwakho, izinqumo, kanye nokuqonda kwakho kuqala ngokuzenzakalelayo ukuhambisana nalo. Yilokhu uJim Carrey akwenza. Waphinda ikusasa ayefisa ukulibona kwaze kwaba yilapho ingqondo yakhe engaphansi kwengqondo ilamukela njengengokoqobo lakhe elisha nelikhulu. Iphutha elibalulekile abantu abaningi abalenza ukuyeka ngokushesha okukhulu. Babona ngeso lengqondo izinsuku ezimbalwa, bese bebheka okubazungezile futhi bamemeze, akusebenzi. Nokho, indalo ayiphenduli esivinini, iphendula ekubekezeleni. UJim Carrey walondoloza lowo mbono isikhathi esiyiminyaka emihlanu, ngisho nangaphandle kwanoma yisiphi isibonakaliso esibonakalayo senqubekela phambili. Lokhu kuqina yikho okudala ukuhambisana kokudlidliza. Yikho okuguqula okungabonakali kube okubonakalayo. Kukhona iminingwane ethile eyengeza amandla amakhulu kule ndaba. Lapho ubaba kaJim Carrey eshona, wabeka isheke elishiwo ngaphakathi kwebhokisi njengophawu lokubonga okujulile nokholo olungantenganteki. Waqonda ukuthi konke ayekwenzile kwakuwumphumela wokholo olungaphuliwe, akhetha ukululima, ngisho nalapho kungekho omunye owayenethemba. Futhi lesi simiso sonke sinamandla okusisebenzisa. Kungakhathaliseki ubukhulu bomqondo wakho, isisekelo siyafana. Ingqondo idala kuqala, umhlaba wezinto umane ubonise. Ngivame ukusho ukuthi indalo ifana nendawo eyisibuko. Ayikukhombisi lokho okulangazelela ukubona, ibonisa lokho oyikho ngaphakathi. Uma ubonisa ukungabaza, ibonisa ukungabaza. Uma ukhulisa ukuqiniseka, ibonisa amathuba. Konke okudingekayo ukukhetha isithombe ofisa ukusibona sibonakala. Futhi lesi sithombe sidinga ukugcinwa ngothando olujulile lwezinto ezibanjwako, hayi ngethemba elingenalutho, kodwa ngokuqiniseka okuphelele. Ake ucabange uma, nsuku zonke, ubona ngeso lengqondo inhloso yakho ngamandla afanayo owabona lapho uhlangabezana nokwesaba kwakho. Ake ucabange uma ufake inhliziyo yakho ngamandla okubonga, sengathi lokho okulwela ukuba kwenzeke sekuvele kwenzekile. Yilokhu kanye okuletha uguquko oluphelele. Ngoba indalo ayisabeli emagameni, isabela kumvamisa wokudlidliza. UJim Carrey wayengenalo unyawo olunzulu lokuzalwa, akukho ukwesekwa kwangaphandle, wayengenalutho ngaphandle kokholo lwakhe olungantenganteki. Futhi lokho kwakwanele. Ngoba ukholo akulona ukulinda nje into ukuba yenzeke, ukuqiniseka ukuthi sekuvele kwenzekile kwelinye izinga futhi kumane nje ukuvumela ukuba kubonakale ngesikhathi sakho. Ungakwazi ukuphindaphinda lokhu manje. Khetha inhloso, noma iyiphi inhloso, futhi uphile sengathi isivele iyinqaba yangempela yempilo yakho. Zizwe injabulo, ukuthula, nokubonga ngokuyifeza. Nsuku zonke entsha, khulisa lo muzwa kuze kube yilapho uba ngowemvelo. Uma lokho kwenzeka, ngeke udinge ukuxosha amaphupho akho. Azoqala ukuxosha wena.
uMike Tyson uyisibonelo esiphilayo sokuthi impumelelo yangaphandle ayinabo amandla lapho indawo yangaphakathi isesimweni esibucayi. Wayenethalente lokuzalwa, amandla omzimba ahlaba umxhwele, nokuqina okwamdlulisela esiqongweni somhlaba. Eneminyaka engama-20, waba umpetha osemncane kakhulu womhlaba esigabeni samakhilabhu esindayo emlandweni obhaliwe. Wayehlonishwa, esatshwa futhi engumuntu ocebile kakhulu. Wayehola amadola angama-10 ezigidi ngokulwa ngakunye, ebuthelela ingcebo eyadlula amadola angamakhulu ezigidi. Nokho, ekujuleni kwakunendawo engenalutho. Akazange alungise kabusha ingqondo yakhe ukuze agcine impumelelo ayeyifezile. Wahlala ebambeke esimisweni esifanayo sokuzibhubhisa nokusilela esehambisana naye kusukela ebuntwaneni. Futhi njengoba wonke umthetho wendalo usebenza ngokunemba okungenaphutha, izimo zakhe zangaphandle zagcina zibonisa isimo sakhe sangaphakathi. Ingqondo kaTyson yayiyinkundla yempi enonya kakhulu kunanoma iyiphi indandatho ake angene kuyo. Wafundiswa kusukela esemncane ukulwa, hayi nje ukuze asinde ngokomzimba, kodwa ukuze alondoloze imizwelo yakhe. Wakhulela endaweni ebhalwe ngodlame, ukwenqatshwa, nokuntula. Lezi zinto zamfaka engqondweni yakhe engaphansi ukuthi umhlaba uyindawo enobubi nokuthi udinga ukuhlasela ngaphambi kokuhlaselwa. Ngisho nalapho ingcebo, amandla, nodumo kufika, lolu hlelo olujulile lwaqhubeka, futhi ingqondo engaphansi kwengqondo ihlala ihamba phambili. Ukuwa kwaqala ngaphakathi. Ukusebenzisa imali ngokweqile, ubudlelwano obunezinkinga, ukuthembela, nezinqumo ezishisekayo zaqala ukudicilela phansi umbuso ayewakhile ngomzamo omkhulu. Ngokushesha, umuntu owake waqoqa ngaphezu kwamadola angama-300 ezigidi wamemezela ukuthi usehlulekile. Le ndaba akuyona into eyodwa nje. Ibonisa okwenzeka kunoma yimuphi umuntu ofuna ukushintsha okungaphandle ngaphandle kokuguqula okungaphakathi kuqala. Ngoba ingqondo yomuntu isebenza njengedivayisi ye-thermostat, kungakhathaliseki ukuthi uyenyusa kangakanani izinga lokushisa lempumelelo, izohlala ibuyela ezingeni eliyazi kahle ngaphakathi. uTyson akazange alahlekelwe yingcebo yakhe enkulu ngenxa yokusilela kwamathuba. Wayilahlekelwa ngoba iphethini yakhe eyisisekelo yengqondo yayingalungile ukugcina lelo zinga lokuchuma. Futhi inqobo nje uma iphethini yokusilela iphethe, indalo iphendula ngokulahlekelwa, izinkinga, nokuziphatha okuzibhubhisayo. Ngibone leli phethini elifanayo libonakala kubantu abaningi empilweni yami. Abantu abanethalente, abanobukhono obungavamile, abafeza okuthile kuphela ukuze balahlekelwe yikho konke ngokushesha ngemuva kwalokho. Inkinga ayikaze ibe nenhlanhla, umzamo ozinikele, noma ikusasa elibekiwe, ukuntuleka kokuvumelana kwangaphakathi. Ngaphandle uma ingqondo ilungiswa kabusha ngokujulile, yonke impumelelo izoba eyesikhashana. uTyson wayengumbhokisi omuhle kakhulu, kodwa ekujuleni kwakhe, wayelwa impi angazange ayinqobe, impi emelene nemicabango yakhe. Ngikhumbula isikhathi lapho, ngisho nalapho ngiqala inqubo yokuchuma, ngangihlala ngibambeke ekwesabeni ukulahlekelwa yikho konke. Kwakunjengokungathi, ngempumelelo ngayinye entsha, izwi langaphakathi linyenyeza, lokhu kuhle kakhulu ukuba kuhlale isikhathi eside. Futhi lowo muzwa, lokho kudlidliza kokwesaba, kwaqala ukudala izimo eziqinisekisa kahle leso sisekelo sawo. Amaklayenti anyamalala ngokungachazeki, amathuba anqanyelwa, futhi imali yabukeka iphuma ezandleni zami. Kwaba lapho ngaqaphela khona ubunjalo obungenaphutha bendalo, imane nje ibuyisa lokho engikudlidlizayo. Futhi ngaleso sikhathi esiqondile, ukudlidliza kwami kwakungokungazethembi. uMike Tyson akazange ahlanganise iqiniso lokuthi amandla eqiniso awahlali emzimbeni, kodwa ekujuleni kwengqondo. Umzimba ulandela imiyalo yengqondo, futhi umkhondo wempilo ulandela imiyalo yokuqiniseka. Uma ukuqiniseka okunjalo kubhubhisa ngaphakathi, umphumela awukwazi ukuba ngenye indlela. Wayehlala eheha izimo ezibonisa isiphithiphithi sakhe sangaphakathi, futhi noma ezama kanzima ukuqala kabusha, iphethini elifanayo laphindaphindwa, kwaze kwaba yilapho enquma ukuphendulela amehlo akhe ngaphakathi.
Kwaba lapho eqala ukufuna ulwazi olungolwakhe kuphela, lapho ukuphila kwakhe kwaqala khona ukuthola indawo yokulinganisela. Lokhu kuchaza iqiniso elingaphikiswa: awuhehi lokho okufisayo, uheha lokho oyikho ngaphakathi. UTyson wayefisa ukuthula, kodwa wadlidliza ngobudlova. Wayefuna ukuqina, kodwa wakhipha ukwesaba. Futhi indalo isebenza njengendawo ekhombisayo engachemile, yabuye yabonisa kahle lokho okwakukhishwa ngaphakathi kuyo. Sonke siphatha ingxenye yalokhu ngaphakathi kithi, ukungqubuzana phakathi kwalokho esikufisayo ngokuqaphela nalokho esikukholwa ngaphandle kokuqaphela. Inqobo nje, uma lokhu kungahambisani kuqhubeka, ukulwa kuzoba okungenakugwenywa. Ingqondo injengenhlabathi evundile. Uma uhlwanyela ukwesaba, uzovuna isiphithiphithi. Uma uhlwanyela ukuzethemba nenala, uzovuna ukuchuma. uMike Tyson wabonisa ukuthi ithalente elingenalo ukucaca kwengqondo linjengomkhumbi ongenasondo lokuqondisa, ungadada isikhashana, kodwa uzogcina ulahlekelwe indlela. Ingcebo ngaphandle kokulungela kwengqondo iba umthwalo, ngoba ingqondo engaphansi kwengqondo ifuna ngaphandle kokuyeka ukulinganisela amandla. Futhi uma ingqondo ikholwa ukuthi ayifanele, izothola indlela yokulahlekelwa yilokho ekuzuzile. Impumelelo yangempela, ngakho-ke, ayikhawulelwe ezintweni ezibambekayo, ingokomoya. Iphuma ngaphakathi ekuvumelaneni phakathi kokuthi ungubani nalokho okholwa ukuthi ukufanele. Imali, ukuthakaselwa, ihlombe, konke lokhu kuwumphumela wemvelo wengqondo ehambisana nenala. Lapho usulingana ngokwengqondo nangokomzwelo, indawo yonke iyabona ukuthi usulungele ukuphatha okuningi. uMike Tyson uyisifundo esiphilayo esibonisa ukuthi amandla akususa phansi akubeke phezulu awafani namandla akugcina lapho. Okukugcinayo phezulu ukuzazi wena uqobo. Futhi lokhu kuqonda kwenzeka kuphela uma unquma ukushintsha izinkolelo ezindala ezikubambezelayo. uTyson waphumelela kukho konke, wabe eselahlekelwa yikho konke, waphinde waqala ukuzithola lapho eqonda ukuthi isitha sakhe sasingekho ngaphandle, kodwa sasisoloko singaphakathi kuye. Inkundla yempi yangempela yingqondo, futhi kulapho ukunqoba noma ukwehluleka kunqunywa khona isikhathi eside ngaphambi kokuba kuqale ukulwa kwangaphandle. Awukhangi lokho okufisayo, ukhangi lokho oyikho ngaphakathi. Leli lingenye lamaqiniso alula kakhulu, kodwa ajule kakhulu engike ngawazwisisa empilweni yami. Ngoba abantu abaningi bacabanga ukuthi umthetho wokuheha umayelana nokufisa kakhulu okuthile, ukukubona ngeso lengqondo, bese belindela indawo yonke ukuthi ilethe umphumela. Kodwa indawo yonke ayiphenduli ekulangazeleleni nje, iphendula kulokho oyikho ngempela. Iphendula ekudlidlizeni okuhlala ukukhiqiza, kuvamisa yomzwelo elawula imicabango yakho, nasezinkolelweni ezakha indlela ozibona ngayo wena uqobo. Ungaphinda izikhathi eziyinkulungwane uthi, ngifuna ukuphumelela ngokuphathelene nemali, kodwa uma, ngaphakathi kuwe, uzizwa ungafanele, noma ukuthi imali iyingozi, noma ukuthi ayikufanele ngempela, amandla owakhiphayo awokushoda. Futhi indawo yonke ihlale ikubonisa lokho okukhiphayo ngaphakathi, hayi lokho okusho ngomlomo nje. Kufana nokuzama ukulalela isiteshi somculo weklasikal ngenkathi usagxile ezindabeni, kungakhathalele ukuthi ujika kangakanani inkinobho, okuqukethwe kushintsha kuphela uma kuvamisa uqobo kushintsha. Isikhathi eside, ngahlala ngilwa nalokhu kungqubuzana kwangaphakathi. Ngangithi ngifuna ukuchuma, kodwa ngaphakathi kwami, nganginemizwa yecala nokuzibamba. Lapho ngiqala ukuhola amadola asemelika angaphezu kwezinkulungwane ezinhlanu ngenyanga ngenkampani yami yokuhlanza, ngangingazi ukuthi ngingabhekana kanjani nayo. Kwakuyimali engacabangeki kumuntu owaye, esikhathini esifushane ngaphambili, ehola cishe lutho. Futhi ngingazi, ngaqala ukuzicekela phansi impumelelo yami. Ngachitha imali ngokungenasidingo, ngapha nemali engaphezu kwaleyo engangiyikwazi ukuyipha, futhi zingakapheli izinyanga ezimbalwa, ngazithola sengibuyela ekuqaleni. Iqiniso ngelokuthi, inkinga yayingelona inani lemali, kwakungukuzibona kwami ngaphakathi. Ngangisazibona njengomuntu ofanayo wangaphambili, ohlala elwa, ohlala ezabalaza ukuze aphile. Ngangiyishintshile imiphumela, kodwa hayi umgogodla wami wangempela. Futhi yilokhu kanye okwenzeka kubantu abaningi.
Bayasebenza kanzima, bazabalaze, baya kuma-workshop, bafunde, kodwa bahlala befaka imizamo efanayo. Ngoba ingqondo ayisebenzi ngokwentshisekelo yakho eqondile, isebenza ngombono wakho wokungazi. Indlela ozibona ngayo iwona mkhawulo wesiphetho sakho. Uma uzibona umncane noma ungenanjongo, kungakhathaliseki ukuthi umhlaba uthini kuwe, uzokwenza, unqume, futhi uzizwe njengomuntu omncane. Futhi lokhu kudala umjikelezo oqinisa lelo qiniso. Ngikubonile lokhu izikhathi ezingenakubalwa. Abantu abanekhono abanamandla amakhulu abavele bengakwazi ukudlula umgoqo wezinkolelo zabo ezibavimbelayo. Bathi bafuna ukukhuphuka, kodwa izwi langaphakathi linyenyeza lithi, lokho kukhulu kakhulu kuwe, awukalungeli, awulona uhlobo lomuntu oluthola lokho. Leli zwi, noma libe lincane kangakanani, linamandla amakhulu kunoma yiliphi igunya langaphandle. Futhi uma nje liyolawula, akukho okuyoshintsha ngempela. Ingqondo engaphansi kwethu iqonda izinto ngqo. Ayihumushi izakha, imane nje ilalele. Uma ucabanga, uzizwa, futhi uveza ukuthi okuthile akulona olwakho, ikubhalisa lokho njengomyalo oqondile. Kusukela lapho, iqala ukulungisa konke ukuziphatha kwakho ukuze kuqinisekiswe ukuthi lo myalo uyafezwa. Yingakho abantu abaningi bephinda amaphutha afanayo emalini, imizamo efanayo ebudlelwaneni, nemiphumela efanayo emsebenzini. Bavaleleke esithotseni esabhalwa kudala, mhlawumbe ebuntwaneni, mhlawumbe ngenxa yokuhlangenwe nakho okubuhlungu esikhathini esedlule. Lapho ngiqonda lokhu, konke kwaqala ukushintsha. Nganquma ukubhala kabusha indaba yami yokuphila. Nganqala ukuqinisa nsuku zonke ngithi, ngifanele ukuchuma, ngifanele inala, ngingumakhi weqiniso lami. Ekuqaleni kwakuzwakala njengamanga. Indlela yami yokucabanga endala yangimelana nalawa mazwi, sengathi iyabuza, ucabanga ukuthi ungubani wena. Kodwa ngokuhamba kwesikhathi, okuthile kwaqala ukushintsha. Ngangingasawasho nje amagama, ngangiwazwa ngempela ngaphakathi. Futhi uma umuzwa ushintsha, ukudlidliza kuyashintsha. Uma ukudlidliza kushintsha, indawo yonke iyaphendula. Udinga ukuqonda ukuthi icala, ukungabaza, nokwesaba kungukudlidliza okunomthelela ofana nowokholo, ukuzethemba, nothando. Umehluko omkhulu ngukuthi okokuqala kudala ukungavumi, kanti okwesibili kukhuthaza ukugeleza. Ukushoda kunguvamisa obopha. Inala kunguvamisa okwandisa. Ngakho-ke, zibuze, yini oyizwa ngempela lapho ucabanga ngengcebo, uthando, noma ukunqoba? Uma uzwa ukukhathazeka, ukungabaza, noma icala, kulungile lokho. Kumane nje kubonisa ukuba khona kwesimo esidala ngaphakathi kuwe, futhi kungashintshwa ngokuphelele. I-neuroscience iqinisekisa ukuthi indlela umuntu acabanga ngayo iyakwazi ukushintsha. Ngayo yonke imicabango emisha enokuqonda, ephindwa ngemizwelo, kwakheka izindlela ezintsha zezinzwa. Lokhu kusho ukuthi, ngokwezinto eziphilayo, kungenzeka ngokuphelele ukudala ubuyena obusha bengqondo. Nokho, le nqubo ifuna ukubambelela. Ngeke ushintshe isimo esesigxile iminyaka evikini elilodwa nje. Kudinga ukuphindaphinda okungaguquki nemizwa ejulile. Udinga ukuzizwela inguqulo entsha yakho ngaphambi kokuba uyibone ibonakala kuwe emzimbeni. Ngaqala ukuzibona ngithumile kudala ngaphambi kokuba imali iqale ukugeleza njalo. Ngaguqula indlela engikhuluma ngayo, indlela engihamba ngayo, nendlela engiziphatha ngayo. Ngaphatha yonke imali eyidola laseMelika engangiyihola njengophawu lokwanda. Futhi uma ingqondo yami engaphansi yaqala ukwamukela lobo buyena obusha, amathuba aqala ukuvela. Ukugeleza kwemali, amathuba amasha, abantu abafanele, konke kwaqala ukuhambelana. Akungoba umhlaba ongizungezile washintsha, kodwa ngoba ngashintsha uvamisa wangaphakathi olawula iqiniso lami. Ukungaqondi okuvame kakhulu ngokucabanga ukuthi ushintsho lwenzeka kusukela ngaphandle luye ngaphakathi. Kodwa kuhlale kungokuphambene. Okungaphandle kumane kubonisa okungaphakathi. Uma ufisa ukuphila enaleni, qala ukudlidliza inala. Uma ufuna uthando, daza uthando. Uma ukhangelela ukuthula, daza ukuthula. Indawo yonke ayikuniki lokho okucelayo, ikunika lokho okwaziyo ukukugcina ngokomzwelo.
Ngivame ukuthi umgoqo wangempela akukona ukushoda kwezinsiza, kodwa kunalokho ukushoda kwemvume yangaphakathi. Uzobambelela kuphela kulokho okholwa ngempela ukuthi ukufanele. Futhi lapho usuqonda lokhu, uyoqaphela ukuthi akukho okwake kwalahleka ngempela, kwakumane kuyizinga elisha lokuqonda. Ngoba iqiniso belilokhu, futhi liyohlala, liyisibuko esingenasici salokho ozibona uyikho. Uke waqaphela yini ukuthi abantu abajabule kakhulu babonakala behaha amathuba kalula? Kufana nokungathi indawo yonke ihlela okuhle kubo. Bayamoyizela, futhi konke kuvele kuhambe kahle. Bayakholwa, futhi iminyango iyavuleka. Kodwa abaningi abaqondi ukuthi lokhu akwenzeki nje ngengozi. Kunesincazelo esingokwesayensi nesingokomoya ngakho. Imizwa efana nokubonga, injabulo, nothando inezinga eliphezulu kakhulu lokudlidliza kunokwesaba, ukukhathazeka, nokungabaza. Futhi indawo yonke iphendula kulezi zivamisa njengesibuko esiphelele. Uma ukudlidliza kwakho kuphakama, ubuhle obuningi uyabuheha. Ukubonga, ikakhulukazi, kungenye yamandla anamandla kakhulu akhona. Kuyisimo sokuqonda esikufanisa ngokushesha nengcebo enkulu. Lapho ubonga, noma ngaphandle kwesizathu esicacile, uthumela umyalezo ocacile endaweni yonke, ngiyethemba. Ngiyayibona inala, ngisho nangaphambi kokuba ngiyibone. Futhi indawo yonke iphendula ngokwandisa lokho osunakho kakade. Kufana nokungathi ithi, uma ubonga lokho osunako, usulungele ukuthola okwengeziwe. Kodwa uma ugxila kulokho okushodayo, uma uhlale ukhononda noma uzikhathanisa nabanye, ukhuluma ngokushoda. Futhi ukushoda kukuhehela kuphela okunye ukushoda. Iminyaka eminingi, ngabona abantu bezama ukushintsha izimpilo zabo ngemizamo emikhulu nokumelana, futhi ngabona ukuthi akukho okwasebenza kuze kube yilapho beshintsha ukudlidliza kwabo komzwelo. Umehluko phakathi komuntu oheha ukuphumelela nomunye ophila engxabanweni engapheli ulele ekutheni bazizwa kanjani, hayi nje ekutheni benzani. Owokuqala wenza ngobuhlobo nenjabulo nesiqiniseko, kanti owesibili wenza ngenxa yokwesaba nokungabaza. Isenzo sangaphandle singase sibonakale sifana, kodwa amandla angaphansi ahluke ngokuphelele. Ake ngiphakamise okubonile, izikhathi ezingaki, lapho uvuka, umcabango wakho wokuqala umayelana nokungalungile, izikweletu okufanele zikhokhelwe, izinselele ezilindele, noma yonke imisebenzi yakho elindele. Lo mkhuba olula wokuqala usuku lwakho ngokukhathazeka noma umuzwa womthwalo wakha uvamisa wakho jikelele. Ingqondo yakho ibona isimo somzwelo esiyingozi, ivuselela indlela yokuzisindisa. Futhi yini ngempela echaza ukuzisindisa? Kuyisimo sokushoda. Awucabangi ngentuthuko lapho usendleleni yokusinda. Ukugxila kusekuvikeleni wena, ukuzivikela, nokumelana. Futhi uma nje ugcina lokho kudlidliza, izulu liyaphetha ngokuthi awukakalungeli ukwanda. Ukuguqulwa kwangempela kuqala lapho usukwazi ukushintsha isimo sakho somzwelo, ungathonyeleki yizinto zangaphandle. Yileso sikhathi lapho ukhetha ukuzwa ukubonga, noma ngaphandle kokuba kukhona okubonakalayo. Lapho uqonda ukuthi awudingi ukulinda izimo ukuthi zishintshe ukuze uzizwe kahle. Umgomo uphambene, uzizwa kahle kuqala, bese izimo zishintsha. Yile ndlela ukugeleza kwamandla okubonakala ngayo? Ake ngikunike isibonelo esilula kodwa esinamandla amakhulu. Kwesinye isikhathi, owesifazane othile wangitshela ukuthi izinyanga eziningi wayefuna isikhundla esingcono emsebenzini, kodwa akukho okwenzekile. Wayezizwa ecindezelekile, ekhathele, futhi engenasithakazelo. Wathumela amaresume, wathandaza, walinda nje. Kwaze kwathi ngelinye ilanga, ngemva kokuhambela omunye wemicimbi yami, wakhetha ukwenza ngendlela ehlukile. Esikhundleni sokukhononda ngokungabi khona kwethuba, waqala ukuveza ukubonga nsuku zonke, njengokungathi usevele unalo. Wayebonga indawo entsha yokusebenzela, umholo, ozakwabo, nendawo yonke. Wazwa ukwaneliseka kwangempela ngento eyayingekho ngokoqobo okwamanje. Ngemva kwamaviki amathathu, waxhunyaniswa nethuba ayengasakhumbuli nokulifaka isicelo. Futhi okumangazayo kakhulu, kwakunjengoba nje ayelibone ngeso lengqondo.
Ukubonga kwakha isixhumanisi phakathi kwezifiso zakho neqiniso lakho lamanje. Kuqeda izithiyo, kucime ukwesaba, futhi kukhuthaza indalo ukuba izilungise ukuze ihambisane nemvamisa yakho entsha. Akubalulekile ukuqonda ukuthi kanjani, kodwa ukuzwa ngenhloso ehlanzekile. Ngisebenzise lesi simiso kaningi kakhulu empilweni yami. Kwakunomzuzu lapho konke kwakukhomba ekubhujisweni, izinhlelo ezazihluleka, izinkokhelo ezisalindile, nomuzwa wokulahlekelwa ukulawula. Kwakungaleso sikhathi nginquma ukwenza engikushumayela. Njalo ekuseni lapho ngivuka, ngaveza ukubonga kwami. Ngangibonga ngokusaphila, ngokuba nempilo, ngendawo yokukhosela, nangokufunda izifundo kuzo zonke izithiyo. Ngokushesha umthwalo waqala ukuncipha. Ukucaca kwabuya, amathuba avumbuluka, futhi amandla ashintsha ngokuphelele. Futhi yilokho engifuna ukuba ukuzwe manje. Ngikuphonsela inselelo ekuzijwayezeni okulula, okukwazi ukushintsha ngokuphelele amandla akho. Kulezi zinsuku eziyisikhombisa ezilandelayo, noma nini lapho ucabanga ngalokho okushodayo, kukuvale ngokushesha ngento osunayo bese ubonga. Uma ucabanga, anginayo imali eyanele, yisho, kodwa nginokudla etafuleni lami, nginamandla okusebenza ngobuhlakani bokudala okwengeziwe. Uma ucabanga, ubudlelwano bami bunzima, yisho, ngibonga ukuba nomuntu ongifundisa ukukhula. Lokhu kushintsha kokugxila kungase kubonakale kuncane, kodwa kulungisa kabusha lonke uvumo lwakho. I-P6 ye-quantum isivele ikhombisile ukuthi amandla okubonga aguqula inkundla kagesi yomzimba. Lapho uzwa ukubonga, inhliziyo yakho ikhipha imvamisa ehambisanayo, futhi ubuchopho bakho busebenza ngokuvumelana nayo. Lokhu kuvumelana phakathi kwengqondo nemizwa kudala isignesha yamandla eheha ulwazi olufanayo. Ngenxa yalesi sizathu, lapho uba obongayo, indalo iqala ukusebenza ngokusekela ngezindlela ongeke uzibikezele. Impilo ihlale isabela kumvamisa okhetha ukugcina. Lapho uvibrisa ngokukhathazeka, uheha izizathu eziningi zokukhathazeka. Lapho uvibrisa ngokubonga, uheha izizathu eziningi zokubonga. Konke okufisayo sekukhona ngamandla, kulindele wena ukuba ungene kumvamisa ofanele ukuze ukwamukele. Futhi ukubonga kuyindlela esheshayo yokuxhumana. Kusukela namuhla, yenza ukubonga kube umcabango wakho wokuqala uvuka nomcabango wakho wokugcina ngaphambi kokuphumula. Hayi njengesiko elingenalutho, kodwa njengesimo sokuba khona. Ngoba lapho uzwa ukubonga kwangempela, ngisho nangalokho okungakafiki ngokoqobo, indalo ihumusha ukuthi impahla iseyakho, futhi lowo oseyisungule kakudingeki ukuba azikhandle. Umane ehehe. Iqiniso liwukuthi konke okudingayo ukuze uguqule iqiniso lakho sekukhona ngaphakathi kuwe. Indalo ihlale ilungele ukukuletha okwengeziwe, kodwa ilindele umzuzu lapho amandla akho evumelana khona nalokho okufisayo. Futhi lowo mzuzu uqala lapho unquma, lapho ukhetha ngokuqaphela ukuvibrisa ngokubonga, inala, nokholo. Kusukela lapho, izehlakalo ezifanelekile ziba yizimpendulo, futhi lokho okwake kwabonakala kungenakwenzeka kuqala ukuzwakala kungokwemvelo. Uma lo mlayezo ukuthinte nganoma iyiphi indlela, sicela wabelane ngale vidiyo nomuntu okhethekile, umuntu ongase adinge ukuzwa lokhu namuhla. Ngezinye izikhathi igama elilula likwazi ukuvusa ithemba elisha empilweni yomuntu. Ngiveza ukubonga kwami okuqotho ngokuhlala nami kuze kube manje, futhi ngifuna ukwazi, okuhle kakhulu kuseza. Hlala uxhumekile, ngoba kokuqukethwe okulandelayo okubonwayo nokuzwayo, sizogxila nakakhulu kulolu hambo oluguqulayo. Ngibheke phambili ukubona lapho.